abantu bathandaza ilanga laba abathandaza uJesu kodwa abazi. Abo njengoba bethi uvukile nje. Baqonda ukuthi kwi-Northern Hemisphere sekwenzeke lento ekuthiwa i-spring equinox. Yabo? Imini isiyinde ukunobusuku. Ilanga selibunqobile ubumnyama. Usevukile ke ngaleyo ndlela. Kahle kahle bakhuluma ngento lapha na iya kwi-Northern Hemisphere futhi eqale ngo-December. Ngo-December lokho ukuthi wafa 3 days waseyavuka ke ngosuku lesithathu. Wavuka ngosuku lesithathu isho ukuthini leyana? Leyana isho ukuthi ilanga ngomhla ka 22, 23, 24 njoba lisuke limove south. Ubusuku busuke bubude kunemini lapho. Yes, kushuthi amandla obumnyama nqobile ukukhanya. Uma so lokhu ngani kwi-winter solstice ke lapho kwi-Northern Hemisphere ngomhla ka 24 so eselimove far south. Yes, banda ngempela north. Lisuke lihlezi kule constellation ebizwa ukuthi i-Crux eyisiphambano. Lathi that is what abashe bethola isiphambanweni eyisiphambano. Bese yavuka. Ukuvuka kusho ukuthi after that those 3 days 22, 23, 24 libe selimove a few degrees upwards. Yes, that is when ke manje sekuzoqala ke manje izinto ziblossom. Kodwa bona leyo nto bayoze bayicelebrate umhlaka boze bayicelebrate manje ngama Easter. Why? Ngoba nakho sekwenzeke lento ekuthiwa yini i-spring equinox. Izinto seziyaqala ke manje seziyablossom, ihlahla seziyaqhakaza. That is why bembiza ngani nge-savior of the humanity. Linikeza impilo ilanga lenza ukuthi siphile, ilanga lenza ukuthi izinto ziblossome. Yabo? So that is why they call it savior, the son of God and all of those things. Basho lona vele. After that baze bazokucelebrate manje ngenxa yani ye-spring equinox. Yes, ubumnyama sebuba fishane, ukukhanya sebuba bude. Asikhulumeni ke manje ngokuzalwa i-virgin ke manje, a virgin birth. Yazi lesi story ukuthi siyaziphinda across times and across cultures. uKrishna eIndia naye futhi born of a virgin, hambe sindisa abantu yonke lonto le hamba enza imanga njengalo nabafundi abawu12 njengalo lokhu njani uHorus eEgypt naye futhi into efanayo funda abawu12 hambe vusa abantu bla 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 njengayo uJesu. Ubani uMintra into efanayo nakuyena. Inika ukuzalwa iVirgin. Angithi wazalelwe eBethlehem, right? uBethlehem ngokwesiLatin interprets to the house of bread. Yes, house of bread. And the house of bread ilapha ya kwi-constellation ebizwa ukuthi Virgo. Virgo means virgin. Virgo virgin. Yes, and kunesithombe sani lapha se-virgin carrying a whip. And in isikhathi sokuvuna leso, isikhathi sokuvuna August and September, isikhathi sokuvuna, right? After that is why ithiwa kuzalwa yini wazalwa iVirgin eBethlehem blah blah blah. Bethlehem is not a physical place, it's just a place in the sky, yabo. That is why right sesiqedile leyo kuzalwa iVirgin. Abafundi abawu12 back yini abafundi abawu12? Abafundi abawu12 kuluya 12 constellation of the zodiac la from Aries uziyofika kwini kwiPisces. Lento ngikhuluma ngayo ikhona nakuwena ngoba ngasho ngathi mina iBhayibheli kwamele liyekwe mali ngakhulumi ngento ekumina. Kwamele vele liyekwe because kunomthetho othi as above so below, as below so above, into efanayo ke le. Yes, ikhona lento nakimi yabona nje u12 u12 abafundi abawu12 disciples ama cranial nerves akho la. Yes, kodwa ke that is the topic for another day. Ungahamba yobuka umhlambululi mawufuna le ayichaza based on ini human being. Buka umhlambululi uyichaza kahle, yabo, uyichaza kahle umhlambululi. Hamba umbuka msearch. Right ke sesiqedile ngabafundi abawu12 ukuthi 12
lokungana leyo constellation ekuzalweni kwakhe kuthiwa kunestar esasisymbolizer ukuzalwa kwakhe. Leso star leso ileso esibizwa ngokuthini lo nkanyezi ibizwa ngokuthi Sirius. Sirius is the brightest star in the sky. Ngomhla ka-24 sikhanya ba bese kuba khona izinkanyezi eziwu3 ezibheke ngakusona leso star. Ilama 3 kings ikayibikezela ukuzalwa kwakhe ke akukhulunywa ngawo. Yes. Ngoba ngomhla ka-25 sozoqhamuka ngase east ilanga shoneli. Uyabo? Iyona ke leyo. Yini konje engizokutshela yona? Ileyo ukuthi asidluleni ke manje. Asize kuma ages bese sizwa kuma lokhungana. Kuma great year. Yabo njoba umhlaba uhamba on the axis udrya uzungeza ini ilanga. Ilanga li at the center, right? Ever since the sun is at the center. Umhlaba uzungezi umile nje kanje. Uyatsheka lokutsheka kwawo ufacer endaweni ezithile in heavens kuma constellations, yes. And with constellation ne-constellation isuke izothatha how many years? Izothatha 2150 or 2166 years. Ibizwa ngani leyo? Ibizwa ngama-age, i-age leyo. Kodwa ukuze kwenzeka lawo ma-ages aze abe u-12. Yes. Lawo ma-ages mase u-12 akha lento ekuthiwa yini? I-great year. Eyakha bani? 26,000 years. And lento ihamba clockwise, lento engikhuluma ngayo. Loma ages engikhuluma ngawo aza nama frequency athile emhlabeni at that particular time for 2166 years. Yes. So ngesikhathi uMose eshaya phansi imithetho, wayishaya phansi imithetho efica abantwana laphana be worship a golden bull. Wase sibulalanani ukuze nikwazi ukuyicleansa. Leyanto ayisho ukuthini leyanto? Ayisho ukuthi right now because ibull lapha yana i-constellation ebizwa ngeTaurus leyo. Kwakuyi-Taurus, kwase kurepresenta ukuphela kweTaurus. Kuzongena kini makuphela iTaurus na. Kuzongena kwi-Aries, yabo? That is why athi bulalanani uze nizicleanse, you are worshiping isithixo. But kwakusho ukuphela kweTaurus kuzongena kwini ngoba ihamba clockwise lento. Shusho masiwa kwiTaurus asiyile phambili. Yes, kwiGemini cha siyahlehla. Siza ngakuphi? Siza kwi-Aries. That is why namanje uthola ukuthi the Jews they are blowing the horn of a ram. Irepresenta ngeram i-Aries. Yes. Okay, mase sisuka u-2166 years leyo. Hamba check iminyaka ukuthi from Taurus to Aries isikhathi esinganani, from Aries to Pisces. Uma siwa kwi-Aries siya kwi-Pisces. Isona isikhathi sikaJesu ke leso. Iqala nini? Ngo-1 AD. Yabo? Sekusuke kwangena ikholi la. Yabona isikhathi ke sika Jesu ke sona. Lo abakhuluma ngaye. Njoba ubona nje isikhathi sePisces ke leso. Yilesi esikusona esisiya ngasekupheleni. iPisces irepresente ngofish abawu2. That is why uJesu uthiwa wafunza abantu abawu5000 isinkwa nofish abawu2. Yes. Throughout the Testament Elisha ufica ofish 153 fish abadobi yonke nje kunele religious fish abantu abayinamathisele emotweni zabo. I doubt bayazi ukuthi isho ukuthini la. Yilo fish isikhathi sikaJesu isikhathi sofish. Wase abuza kulo abafundi baJesu izoba nenye Passover na. Wathi when you see a man carrying a pitcher of water enter into the house, follow that man. Okusho ukuthi Aquarius enesithombe seman carrying a pitcher of water. That is the next age le esoya kuyona. Yes, ngiyezwa abantu sesifikile asikakafiki kuyona. Sasele nje more than 100 years sifike khona lapha.